Siyawamukela TV yakahamba phambili iGuluva TV. Kaloku kwenzela lokhu subscribe, share, comment, like asihlangane khona. Kanti manje bingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehla akhe abanye baqamela imali ethi bazingena kwethu. Kuvele kusho ngosomatekisi osanda ukujoyina inhlangano MK laphana waziwa ngoGodole emva kokuba-ke ube ingxenye yabahleli bomcimbi womdlalo wamanzi. Kanti-ke umdlalo wamanzi ukhomba ukuthi umchithile noma-ke kuthiwe akaqhubeke nalokhu akwenzayo manje ube-ke abuyele ngala njengoba-ke umdlalo wamanzi uhlanganisa zonke iy'nhlangano, ungakhethi iy'nhlangano, uhlanganisa bonke o-driver, ungakhethi iy'nhlangano. Ubuse uqinisekisa ngesitatimende umdlalo wamanzi ukuthi-ke uGodole akazoba ingxenye yomdlalo wamanzi until kudlula zonke lezi gigaba. Kanti-ke umdlalo wamanzi ukhiphe istatement esithi, greetings to all followers of umdlalo wamanzi taxi show. The MC for umdlalo wamanzi was arranged to be uGodole. However, he has formed part of an alliance with a political party which is not alignment with our beliefs as the organizing committee of the taxi show. Umdlalo wamanzi is an event that is for all people from different political parties and is not based on the nature. Therefore, we have taken decision to exclude Godole from upcoming event that will occur on 7 of April 2024. Sincerely umdlalo wamanzi committee. Laphana ke istatement sisho kanjalo ke sithi ke siyamhlangula uGodole noma siyaxhelelanisa nesinqumo sikaGodole njengoba ke lona lihlanganisa yonke inhlangano noma lihlanganisa bonke abantu abavotela inhlangano ezihlukahlukene bazama kuyiqhelelanisa ngokuseqophelweni eliphezulu. Umdlalo wamanzi laphana ishow ekuyona ekusuke kudlalwa kuyona noma kubukiswa ngobuhle beyimoto laphana ke kwenziwa onontanda kubuku ikakhulukazi ematekisini kanye ke no7 seater. Kanti ke abaqinisekisayo usigebengu somfazi kanye ke naye ke umapulento le Ben 10 laphana ke umabheshingo wazo ngesigebengu somfazi baqinisekisile ukuthi umdlalo ungeyi7 usemnambithi. Indawo ke kuthiwa izo confirmwa maduze nje. Kanti ke mlalelo wami ngikuthembisa ukuthi sokuphathela umabheshingo noma sikuphathele omunye wabo ofaniswa naye Ben 10 noma ke uGodole echazela abantu ngomdlalo ukuthi uyobumi kanjani kanti futhi abayidingayo khona konke sesikhulumile. Mlalelo wami uGodole uphinde wayichazela wathi, sanibonani wengane zakwethu uGodole ke lo kankomGodole umfana niyalwazi udaba. Ngane zakwethu cha ngithi ake ngivele phambi kwenu ngizochaza nje okuncane ngane zakwethu. Ngizoba nesicelo njengoba ngizoqala ukuba bhizinyana ngezinye izinto enginenhlelo ngazo ukuthi bafowethu umdlalo wamanzi angiphumile kiwo ngikhona kodwa kusenezinto esangiqinile njengamanje ezizokwenza ukuthi mhlambe okunye emdlalweni wamanzi kube ngathi ngiyalova kikho kancane. Kodwa ke ngizokucela ukuthi ngicela ukuthi abafowethu njengoba bekhona emdlalweni wamanzi nibeseke ngayo yonke indlela. Nami uma lokho engizoba busy ngakho ngilithola ithuba ngizovela emdlalweni wamanzi ngoba umdlalo wamanzi uyimi uBenteni uPutin. So ngizocela ukuthi bafowethu nibeseke ngayo yonke indlela. Mangithola isikhathi ngizoba khona ngane zakwethu. Ngicela nje ngayo yonke indlela eningawusupporta ngakhona umdlalo wamanzi. Ngicela niwusupporte niweseke ningathi maningangiboni ipost bese kube ngathi kukhona inkinga esikhona. Ayikho inkinga, yimi umuntu osebhizinyana ngane zakwethu. Kodwa nje mangiqeda ukuba busy nalokho engikwenzayo ngizophinda ngibuye futhi emdlalweni wamanzi. Ngiyabonga ngane zakwethu.